La ophikweni lwendiza ngabona umlilo. Uthi indiza iyasha phela le. Lo anele ukungizwa akangizwa kuyo yonke into kodwa uamen wamuso. Waqala wangibuza, "Are you a Christian?" Ngathi, "Yes." Wasizama isingisi. "Would you please pray for me?" "No." "Have you heard about Jesus?" Angihambi ngibhaqeka nje isandla. "Have you heard about Jesus?" Saqala indaba la. Sesiqala kahle ke manje kuthulile endizeni. Ngokubopha ngomlomo. Ngalenda safika lapha eRome. Ngalala ku hotel engazange ke ngilale ngalo kulo emhlabeni. Anginandaba la ngisekhona. After 20 minutes ngizwa kokokokoko. Ngoba inkonzo ivuliwe la. Inkonzo asivule enkonzweni. Hamba nenkonzo ivuliwe la. Kokokokoko. Angivula isecurity. "Sir, there is fire in your room. Your room is burning." Hayi ngena kumlilo la. Angena bheke. Athi but it's strange. Le hotel asiligade ngecomputer. Yonke into siyayibona. Icomputer ithi kuyasha la. Hayi kumlilo bahamba. Isikhashana babuye bangiqeda sebabuya bephethe lezi zinto ezicisha umlilo. Sebaba bathathu. "Sir, your room is burning." Ayibo, sekumakubuya kimi. Uyamlilo bengubona endizeni. Usimakade bekade connect attitude. Sengehle nomlilo. Abantu abangiboni ngiyobona ama computer. Ukuthi angihambi ngedwa. Khona umlilo. Engihamba nawo. Into ezokwenza ungafiki la uyakhona. Check iattitude yakho. Ehamba umfundisi ngale moto lokushini. Ekudlula ngakubingelelanga. Check iattitude yakho. Ungazilimazi wena. Ngamazwi ongawakhipha ngenxa iattitude yakho. Ankosi yami kanti uthe uye ezulwini uzolenda la singalendi khona. Lo mfula mawugobhoze. Izwi lenkosi libandla lonke lizothi amen. Ngifuna nje umuntu othi baba uGumba kokhuleke nami namhlanje.